Yes, bazobe khona bazokuhleka bathi uyisilima. Kodwa ukukhululekile ukuthi okuhle ukuthi ukhululekile. Isibopho lesi esesizikhandile sazirepa usikhululile. Ubuwisile ubuthakathi phezu kwempilo yakho. Emakhosini Thokozani Camagu Lesedi Kganya. Okhulumayo umme Onika. Please don't forget to like and subscribe. And also please don't forget to join my membership channel for exclusive videos. Umme Onika uzokhuluma ngendaba yabantu abane sipho sengelosi yezulu. Ngizokhuluma ngabantu abanesipho sengelosi yezulu. We've got people abangazazi namhlanje ukuthi whether bane spiritual calling sobunyanga noma sobuprofito or sobuprofeti. Abangazazi ukuthi abathandazeli noma ama-church goers, kuyaphithizela nje kubona. Namhlanje ngizeleni nina-ke, ngikhuluma ngani. Laba bantu baneyimfihlo zezulu, baneyimfihlo zomhlaba, baneyimfihlo zasemanzini eintabeni. Labo bantu yiguli zikamoya namhlanje because of abakhulumi, abakuthunyiwe abakuyenzi ukuthi bakukhulume. Ngaloko kuba isithe esikhulu kuwena, kube ubuthakathi obukhulu kuwena. Ngizokukhulula namhlanje. Ezinye indaba maziza through visions and dreams akuzona ezakho. Ngikhuluma ngabantu abaphathekile namhlanje. Umndeni wakho nawe usenhluphekweni because of uthunyiwe waba nokwesaba. Namhlanje ngizokhulula lowo moya. Wena izoya straight to a person engikhuluma ngaye. Thema ngikhuluma ngesibonakaliso sami nabe nivela esiyenzakalayo la emhlabeni manje. Specific South Africa. Kulani vele khona, only to find that what I saw through dreams and visions are minor things. Nibona okukhulu nina. Isikhathi sokuyoshweleza, kuyovuma umsebenzi abanipha wona wokuthunywa. Namhlanje everyone prays under rain as if ngathi fashion. Bakhona bakhethiwe for that. Kukhona abantu izulu malishaya elikhuluma nabo. And all of us esilisabayo silokhu sashweleza sicela uxolo singazi yenzanga lutho ngoba siyazi ukuthi selifike ngolaka lingabhubhisa kwasani. Are you ready na? Ngoba sekusifikile isikhathi dala bakuprepare, dala kukhulunywa nawe ubona kuqhitheka igazi, kuqhitheka konke. Sibhekana nemvula namanje. Manje sibhekana nemvula eza ngemikhukhula. Akuzi bathina akuzi ispirit eziphansi, kuza the aggressive ones. Ngikhuluma ngazo lezi ezilungile ezikhanyayo. Ziza ngolaka. Are you one of them? Start now to share all the messages. Try by all means you share inkululeko yakho nomndeni wakho nomzansi. Share as much as you can. Ilanga lingandluli ungandlulisanga isibonakaliso sakho. Concerning into yala eyenzakalayo la eSouth Africa. Kukhona ubuthakathi obungeke ubelaphe ngomuthi noma nesiwasho. Esidinga nje ukuthi ukhulume, uphimisele. Uyofika kubanikazi bayo.
Ngizokukhulula namhlanje. Emakhosini Thokozani Camagu Lesedi Kganya. It's not easy. Others will laugh at you. Kodwa ke what is important izokushiya at peace. Ingishaye u3 months wonke. Ize as inkulumo nje endlulayo yafike yahlala enhlizweni. It's been haunting me up until ngayovuswa umkhulu. Uthema kayikhuluma yasho ivuka ukuthi why not? Yes, bazobe khona bazokuhleka bathi uyisilima. Kodwa ukukhululekile ukuthi okuhle ukuthi ukhululekile. Isibopho lesi esesizikhandile sazirepa usikhululile. Ubuwisile ubuthakathi phezu kwempilo yakho. Ama visions wonke about South Africa all are scary. Ayikho enhle. Angikhumbuli athi ngibone a green grass, green pastures. Ayikho. Kubovu, umlilo, amanzi. Amanzi ngokwabo mabayikhuluma abokhokho ababelwela lelizwe bathi siklina konke lonke legazi elidala lichitheka. Umuntu ufa njengento nje, njengenja. Sikhohlwe ukuthi kunomuntu wesifazane okhalayo namhlanje. Phezu kwesimo sengane ekudala ihambela kuthiwa uyinyumba mabamthuka. Wayihambela lisimo sokuthi kuhlala ingane esibelethweni sakhe. Kodwa namhlanje lo ngane bayisuse njengenja. Emakhosini Thokozani Camagu Lesedi Kganya. Please don't forget to like and subscribe. Amen.